Okay, liqhamuka kanjani la decrease because nami ngiyacabanga decrease increase. Azinciphe phela izinto asikahle izizikulu nje isikhathi. Oh. Kahle kahle wena kushuba la emculweni ngithi mangifika kwasithatha bangishaya kakhulu. Base bayangikuza abantu abadala bathi hayi mfana hlisi. Hayi cha ngiyayiqala ke le. Esilalela. So ufika nini emculweni noma ungene kanjani? Umculo kahle kahle ngasho ukuthi ngiqale ngokugida 2013 ngigidile umbhemi kuthiwa uXhafusi kuza kwezinja. Ngagida ngithe mangigida 2015 ngaqala ukufunda isiginci. Mase ngasifunda isiginci bese ka 2018 base sengene e-studio ngiqala ukukhipha i-album yami yokuqala. Eyibizwa ngani leyo album? Sweet Water. Sweet Water. So kuyona usenze nobani? Angisebenze ku basket angisebenze noKeles umfowakhe bashe emzimkhulu. Kwetafuleni angiphethe uSnake umfowakhe Thaniba. Bese kuzojike lesiginci nanye ngiyazibambela nje. Ngoba ingane azikho endlela Cha mina sengibangaza ukusheshsha mfowethu yamuza ukuthi usibamba kanjani isiginci kodwa uthi umuntu uyabheka ukuthi uqale nje ngo20 bani. Hayibo uyasheshsha lo muntu. Hayi uyasheshsha ukuba. Hayi keyboard ka uSnake ukeyboard umfowakhe Thaniba. Amabhekazi ngiyazibambela amabhekazi. Oh. Hayi Yazenzela. Alright, imzuzu ishumi lishaka mina ihora lakho lokuqala emsakazweni ukujayelo 93.4 FM namhlanje mina bebade sihleli nensizwa futhi decrease yasuka eyakhona le emzimkhulu umkhaya wethu ke le asikusingisiza umkhaya siphethe umuntu wasekhaya wasekhaya ngabe siyahla amathasakaze leTheku ukuthi umkhaya hayi cha ikubo la sisekhaya khona singababizi ithi abakhaya kuzimnyama mfowethu decrease ngifuna ukuzwa la mfowethu ukuthi njengamanje njengoba sidlala le CD yakho yintsha yango 20 ba 2019 usebenze nobalana ukusho ukuthi le EP kahle kahle because inama track awu2 ngithe mangithatha isinqumo sengibona ukuthi hayi bona